ukuvalela umthandeni. Angithi utshalwa mina lokho uyakwazi nawe ukhoze la. Yeah. Ayisebenzanga leyo criteria ngalowo nyaka ayikuzange isebenze. Ukuze futhi leyo nto le ingazoba nama-questions amaningi. Leyo nto leyo ukuze ingazoba nama-questions amaningi. Yingakho baforced ukufaka umthandeni lengoma yakhe ithi amageja. Because babazi ukuthi le agenda babeyiphusha ngaleya ngoma ijele yokuthi ihambe yoshaya unyaka. Kwakukade beyidisputile kumthandeni ngo-2017. Isizathu sokungena kwamageja kwaba yileso ukuthi kwakuvala umlomo ukuthi abantu bengaboni futhi bengakhulumi. Kwakuyilokho nje. Ungezwa abantu uyabona ungaya le nale ubeze bethi ungizwe wafosta le ngoma ukuthi ingene nani ungizwe waxoshwa ukhosini ungizwe kanaseyo khosini. But iphukuphuku the same bantu abahle kungizwe ukuthi waxoshwa ukhosini ibona futhi abathi ungizwe ukwazi ukufaka ingoma kwi-top 10 okhosini. Like bafowethu mina kunezinto mina bafowethu engazi ukuthi niyicabanga kanjani. Mina nje ngiyabona kwesinye isikhathi niye ningifeyile nje ngithi uma nginicabanga ngithi ngiyanibheka ukuthi bafowethu kodwa emqondweni iyasebenza. Bona nje kunjalo njengoba ngikutshela ngithi lowo mthetho washaya ngo-2017 ukuthi ingoma kumele ibe na 2 months ngoba nakho ukuchitha umthandeni. But lowo mthetho awusebenzanga ngenkathi sekuphusha uKhuzani ukuthi yoshaya unyaka. So uKhuzani umuntu wokuqala nokugcina akungena nje umuntu aka-exist kubantu abangakwazi ukuquestion ukhozi. Mana-ke ngikubekele wesiqiniseko mfowethu ngiyakuzwa. Hayi esayidini likangizwa hayi babedlala ngayo ungizwe lapho but into engifuna mina mfowethu uyibhekisise nawe ngokwakho. Iphutha likaKhuzani ukuthi ekhale manje engazange ezekhale before kwenziwa zonke lezi zinto uma ekhala ethi ocabangela abaculi. Uyabona-ke lokho ngikubonela ukuthi no akufanele uveze into ngoba isilimaza wena kade Magolide singalibalekela iqiniso. uKhuzani ngeke azeba indoda. uKhuzani umthole etefa kanje noma yilento ayiyona. Woniwe abantu abafana nani Magolide nithi namadoda nibadala ninemizi ninabafazi ney'ngane. OKhuzani bebancane kunina emva lokho uma senihamba nibatotosa la. Umuntu enza udoti ehlezi ngaso sonke isikhathi. Uyabona nje kuyi manje awulele faya ngabe ukhuphuka mhlambe umdala Magolide ukhulile impela faya ngabe kuyi manje ushaya morning glory kuyi manje. Uyabona kumkakho uyabona. Kodwa ulele Magolide alivuki nanokuvuka mhlambe ngesimo sokuthi ustresswa yilento eyenziwa uKhuzani. Uyabo ngikwenzela nje isibonelo. So uma uyithola ukuleso simo ngenxa yomuntu leyo nto leyo idalwa yini idalwa ukuthi anifuni ukuba neqiniso Magolide. Anone be straightforward. uKhuzani nina Magolide into eniyenzayo niyamona ngongamtsheli izinto. Uma ebhedile umuntu akabhede kucace ukuthi ubhedile. Isidingo nje salowa live Magolide bese ngakho. Leya nto ayoyichaza leya nto bethu uyayichaza laphana yinto Magolide engekho futhi engenasidingo. Bengenasidingo ayikho incazelo edingakala kuKhuzani for i-top 10 yokhozi. Because uKhuzani akanayo awunakanga isiqiniseko. Mhlawumbe awunakanga ukuthi uKhuzani lapha ama-Blue Nation watshele ngokusobala ukuthi awangavoteli leya nto. Mhlawumbe awubuka awunakisisanga. No asikho nanesidingo sokuthi azenze lokho nje. No uyabona uma esethi ayidla imali laphana bayidlala abantu imali 2 million wonke. Useqala namhlanje ngoba nakho sasimcalculateela lana. Useqala namhlanje ukuyibona loo nto ngenkathi ephoqa le ngoma ethi umjolo wayengaboni ukuthi uphi uKhozi imali. Angithi sasiyikhuluma kuthiwa sinomona. Angithi nanisithuka kanjalo ngoDisemba nisitshela ukuthi sinomona masintshela ukuthi uKhozi lenza imali ngamabhenki. Usekubona namhlanje lokho? Suka. Ubungenasidingo nje Lowa Live. Ubungenasidingo. Inhloso yakhe nokwethula ukuthi lokho ade kwethula ukuthi ingoma kaJumbo ayidlalwa lapha. Lezi zinto akade khala ngazo ethi ziyenzeka okhozini ngabe wena ubonanga yini ukuthi kukhona ukungashayisani kwakhe noMangcobo?
wena mawucabanga ngakhona nokushayisana phakathi kwaKhuzani noMangcobo ekubeni the same Khuzani kuyena owehlisa isithunzi somsakazo ngoba ukhozi luyithola ligaxele kanje ibrand yalo igaxele kanje ingenxa yakho Khuzani. If ngisho namhlanje ongizwa abanamsebenzi ingenxa yabo Khuzani. Umbono ungizwa hambe sisangana nje wonke umhlaba lo ingenxa yakho Khuzani lo. So kumele kwenziwe njani ngalokho? Why kumele ancenge umuntu ekubeni azi kahle ukuthi la afika khona ufika izinto? Why kumele ancenge? Cause kancane futhi kancane mashef. Vele ukhozi lisemasimbeni ngenxa yakho Khuzani. Lento yakhe okufosta izinto. Vele lisemasimbeni nje ngenxa yakhe. Ya wesiqiniseko kodwa asikubeke futhi neqiniso. Ungakhalela amasimba lawa engoma. Ungakhalela amasimba lawa engoma aculo Jumbo ekubeni iParis kuze kube lonyaka iParis ayikaze yadlala kusigiya ngengoma nani kucelebrate lokho. Nithi ayiwona umaskandi vele. Namhlanje sokuyinkinga bangadlala amasimba lokhuzala yakho Jumbo. Bazodlala ngathi yakhe ukhalile ukuthi futhi magoledi. Ya mfowethu. Futhi ngicela uphendule yimina mfowethu. Ilokhuzana futhi igutshe ikuyadlalwa nokhosini. Idlaliwe. Mana mashef mfowethu siyakhuluma la serious njengamanje. Asidlale ngempela ke manje mashef awuhlale lapha. Ngiyakudimotha hlala lapha phansi. Idlaliwe bayidlalile baze bafika nabafowethu abanye bayidlala. No, khuphuka amagolide. Khuphuka amagolide ngifuna sikhulume nawe. Khuluma mfowethu uthini? Uthi ubuye ufake nezingane nasiqiniseko la umaskandi ezingawazi. Umuthi mfowethu ulo ukhaliswa ialbum kaJumbo mhlambe ayenzanga kahle amasimba engoma. Kule album akhala ngayo yakhe ke uKhuzani akayikhiphile akathi emsakazweni akazi izidlalo bazama even nabo sebeyo lokhu indaba yebhola banqatshelwa konke lokho akade kubeka okhozini ethi akwenzeki ngendlela. Yayizodlala kanjani ialbum ngoba phela uKhuzani uyena owayebulalela ialbum. Yayizodlala kanjani ialbum ngoba uKhuzani yena wakhetha ukuphusha uDad ingoma lo mjolo wayifoster ngayo yonke indlela. Uye even kwasanayo lo album athi even ngisho na lo album athi akadla ayidlalwa even kwasayena akayiperform stage. Even kwasayena akezilutho wayibulala ngoDecember ialbum yakhe ngokuthi afoste ukuphushana lengoma yakhe umjolo ngendaba okuhlukanisa unyaka kanti vele istambu le album yayimnandi kabi but uyena wayibulalayo ngokuthi uyilo muntu onomgolo onomhawu ofuna ukwengamela yonke into uyena wayibulala ialbum yakhe. Usefuna ukublame ukhozi namhlanje angithi ukhozi ladlala wona lamasimba engoma elifunze ohambe bafunza wona. Iyona ke leyo ngoma ke nanku kumjolo bawudlala nange81 bamshanga amabhodlela iwona. Hayi uthaka khalele ufuna kudlalwe yena ubefuna umjolo yena ubeveza ngokwakho ukuthi uMangcobo baningi mina ngibonile ukuthi ikhona inkinga abanayo bobabili. Omagolete ngiyawa ngutshela ngithi ayikho into ekhala lokhuzana ayikho futhi ayisoze. Mayecabanga futhi ukuthi ufuna ukudatshukela lo ayi ngoba le nto abeyikhuluma nje ayenza isense. Kahle kuyihlambalaza nje ukuthi umuntu umkhulu kanje uhamba ukukhuluma izinto engayenzi kanje isense. Le nto ayikhuluma ayinasisekelo. Ayinasisekelo ayikho le nto abeyikhuluma umbhede nje. Akukho wesiqiniseko ukuthi engathi ufuna ukudatshukelwa ngoba vele phela imithetho isibekiwe ngeke izishintshiswe ukuthi uKhuzani uthini and abaculi vele bavalelekile kodwa uyakubona ukuthi abaculi bavalelekile. Uqala nini lokho ukwazi ukuthi abaculi bavalelekile? Okay usuya lapha ebengisho uqala nini lokho? Usuya lapha ebengisho khona iqiniseko ukuthi okunye ukhala ngakho ngoba nakho sekushaye yena noMangcobo ngoba vele abaculi babevaleleke kanti yena ukukhuluma kuyiqiniso ngempela bavalelekile. Uyabona mawuzobheka nje namponto encane bakhipha ingoma ezimnandi namba Osminov bashaya ingoma ezimnandi ofa lapho bonke labaculi laba basakwazanga ukuthi beyongenelela la but ngoba kukhulunywe uye akuzosounda kahle ngoba kukhulunywa uKhuzani.
yabo. Hayi, hayi, hayi. Lokhuza amagolide. Magolide. Lo yamthetho washintsha ngo-2017. Mawucalculate kahle kusuka ngo-2017. 17 kuzoba u-18, kuzoba ulokhuza u-19, 20. Wahlukanisa unyaka yena ngengoma ephume ngoDisemba. Kwakumnandi nje ku-right yonke into. Wayengabhekanga ukuthi i-criteria ithini noma umthetho okade uthini. Akashongo ukuthi hayi mina ngoba ngikhiphe sekulate hayi umthetho wala ekhaya akabakhumbuzanga wona. Uyabona? Mawuzobheka njengamanje u7 years lo mawusuka ku2017 uzanena. So awukwazi ukurealize, awukwazi ukufuna ukuzophikisa umthetho ka2017 Ngicela ngo2024. ukubuza Uqala wesiqiniseko. ukubona manje uthi wrong. Wesiqiniseko. Ayikho lonto. Ngithi ngiyajabula mangabe mfowethu ngikhuluma nawe. Zingekho lezi insizwa ezithatha iside nawe la. Ngiyakwazi ukuthi sikhulume kahle. Kancane futhi magolide kancane. Nanga ubhuti ulindo ubaluhlongo. Hayi sebemblockile umsunu kanina. Qhubeka mfowethu. Uma ngabe wesiqiniseko ngizama ukukuvezela ukuthi laphana okhozini lwamama lento akayenzayo akayenziswa ukuthi mhlambe khona labaphambane khona noKhuzani uyenziswa ukuthi under pressure laphana izinkulumo yeah qinisile under pressure uma uzobhekisisa bese ngeke isidingo sokuthi bekhiphe uzoso laphana uzoso uma ezofazila manaka bhuti manaka kokuqala nje manaka la singamfaka uzoso la kwasana khona lapho besadavuza even nakhona lapho besadavuza Musa ukukhuluma ngezinto ongazazi isizathu sokuxoshwa kwazoso awusazi even nane contract eyayisayinwe uzoso eyizivumelwano phakathi kwakhe noKhozi awazi noma mhlambe babemthesta ukuthi mhlambe into yakhona izosebenza yini mhlambe kwakuyilike mana magolide i-contract eyasayinwa uzoso noKhozi awuyazi thina. Ngiyayazi mfowethu umfonela uxhumana naleya ndoda nayo futhi kuvezile epageni layo ukuthi ngabona sengixoshwa angazange isizathu ukuthi yini mawungaya nje kuyuzosona akashongo ukuthi akafakazelanga ukuthi waxoshela uKhuzani uthena akasazi isizathu wasixoshelwayo hayi ukuthi wayeloKhuzani not ukuthi waxoshela uKhuzani ukube bekufanele afakaze ukufakaza kwazoso kukodwa ukuthi yebo ngaxoshela wena nje obushilo kuphela lapha awulokhu namba ngicasha ngabantu la ayikho lonto le nikhulumayo nikhuluma umbhedo la ayikho lonto enikhulumayo senifuna manje ukusifunza ngokhozi ngokuthi lubi lona lolu Khozi kade nginitshela ububalo ningithukele lokho ukuthi ngintshela ububokhozi nithi nginomona ngoKhuzani warawara ngoba nakho beyingane yakhona namhlanje uKhozi mase lilungisa indlela zalo selibona ukuthi cause magolide into esikhona njengoba sila ku-social media siyazi expose izinto for ukuthi ivele beze beyibone nabanye mase beyibonile mase beyaqala bethatha inyathelo i-social media ihluleki nanoma abe nini ayisoze futhi yahluleka so ke kulungisa ngilolinyazwa uyabona ngifuna ukukutshela wesiqiniseko lizolinyazwa yini uKhozi luzolimala kakhulu ngizokutshela nje mina futhi ungakufihleli uyabona ngifuna ukukhombisa amandla lomfana waseMandabu ukuthi uhlakaniphe kangakanani akanawo amandla uKhuzani akanawo amandla khululeka akanawo mina mfowethu ngifuna akanawo amandla akanawo uyakela lokhu kwamandla kuyakele nje kuyakele kubeka eceleni inkinga yenu nina kunezinto enayifaka la emakhanda yabona amagolide inkinga lento yokuthi mawubona usiqiniseko uthi mina lo muntu ngamshaya yabona ulokhu uthi hayi ngamshaya lo muntu ulokhu uthi ngamshaya yabona ukwenza nokukhuluma kufana nina senisalele senibambelele entweni mhlambe yake yenzeka mhlambe nkosami nake naba nawo amandla phasi njengamanje aninamandla anawo into yabona amagolide into enikeza abalandeli amandla kuba ingoma
ngifuna ayikho enye uyiboneke into lento. kancane amagolide into enikeza abalandeli amandla even nomculo amandla kuba ingoma akukho kunye Hayi akho mandla ngiyakuzwa ninawo webhuti. amandla aninawo lutho aninawo mfowethu lutho akanawo amandla uKhuzani Mina akanawo ukunalokho the more ekhuluma is the more ibangela isigcwagcwa ingakho yonke into yakhe yabona amagolide bahlezi abaculi beyiputshuza ingoma zabo ezizophuma abazoyikhipha kodwa ubone nje uKhuzani meke wathi uphutshuza ingoma abantu bavele benyanya kakhulu ndunakuqala ubone ukuthi iyabacasula le nto futhi nawo amagolide kube ikhona ukuthi nawe Nkosi yami engabuncengeni yabona ungaphumeli obalo ukuthi le nto usungayithandi kodwa nawe kuyimali obhontshisi nje uculwa nawe uthande yabona uyakunyanyisa kwasa nawe kodwa uzozama lutho mfethu ayikho nje le nto mina ngakutshela yazi ke mina ngehlahla siqiniseko angiyena umlandeli nje kaKhuzani owumlandeli nje ongathi ayokhuzani akangazi noma ngimazi mina ayikho into zimbalwa izinto engayixoxa ngaleya ndoda ngomculo yabo nayo yokutshela abanye yebo bhuti bazokutshela zimbalwa izinto uyabo leya lokho ungabhontshisa angithi uyazi ukuthi leya ingoma yeClermont Choir no inkinga yini lapho akishongo ukuthi ingoma kaKhuzani kodwa ibiculo yena phela ivele ngaye njengoba inyanyisa kanje nje ivele ngaye no yawa siqiniseko mana ngithi uyabona manje ukuthi ufaka abantu inkinga ehlathini uthi ingoma yakhe inkinga iyanyanyisa and le ngoma akayikhipha uKhuzani nina understand noma efuna nawe eyakho ingoma ngisho kuthiwa ufeatureshiwe kuyona eyakho ukuthi nina siqiniseko understand uKhuzani noma efuna ukuhlala esemehlweni abantu ngaso sonke isikhathi yazi uKhuzani ukwenza into ngamabomu engelutho enzela ukuthi ufune ehlale esemehlweni abantu khumbula ukuthi uKhuzani celebrate umculi kaMaskandi futhi othandwa abantu abaningi so uKhuzani kancane ukwenza into nje enzela ukuthi akahlale ephambi kwabantu yazi wena izolo ke wayiveza lento ukuthi yazi ngajabula into obuyiveza funa ngathi yazi usiqiniseko ezinye izinto ishaya kahle wathi Falaba ingoma yakhe imnandi kusho wena wathi ingoma yakho mfowethu imnandi kodwa uyasweleka kubantu lento obuyikhuluma ubukhuluma iqiniso lapha 100% uFalaba mfowethu ufike eshaya ingoma enenkosi phakathi bese eqede relax unjengalo mfowethu lo iphathasi linengoma emnandi baqede be relax mfowethu umuntu ethi mayisekhiphe lo ngoma ayisayincoma uthi ayimnandi awusophinda umbone enza noma ulife awusophinda umbona kukhona nje into ayenzayo like nje uke wabona lo mfana lo mfana kaBiyela lo uSikhenqe uyazama yikho ngoba aqondani but uSikhenqe usuku nosuku mawuzo notice unento akayipostayo uhlezi ngizama ukuveza ukuthi umuntu ohleze evelela kubantu kube yikho ukuthi into avelela ngayo mhlawumbe abantu abanaki but lento oyishoyo wena obuyisho ubukhuluma iqiniso ukuthi uFalabo akaveli uyarelaxa kakhulu egcina umsebenzi wakhe ungasaphusheki ngendlela uyalambeka kubantu abantu bayamlambela ukuthi abasamazi ngoba ayikho into eyazwayo ngaye ngaphandle ukuthi sozoze simazi ngoDisemba ukuthi uFalabo uzokhipha uyabo so sibeleni khona la kuKhuzani uKhuzani uthi unjani ke uKhuzani wenza leyo nto yokuthi uKhuzani engenza noma yini ukuze ehlale esemahlweni wokubheke alukho usuku uKhuzani angaveleli ngalo kubantu namhlanje uzobona uzovuka nokunye and kuzotrend ukuthi manje kuzotrend ulife kaKhuzani phela akho kutrenda kwa live la akho into trenda njobe khuluma izinto ezinyanyisayo nje uzotshona uyatrenda besivele singalele nje sikhulumela ngokunye wena nakho ke isiqiniseko manje kuzokhulunywa ngaye ngicela uthula ubuye ngifuna ubuye amandla lomuntu uyabona kuzokhulunywa ngalo life kaKhuzani namhlanje koze kuvala usuku lonke kuma social media akona amandla akhe lo ubulima bakhe obokwenza ukuthi sikhulume ngaye akona amandla kunomehluko phakathi kwamandla nobuphukuphuku izinto ezimbili ezingafani amandla ngothi ngikucacisela ngalento yamandla amandla la esekuthenini usiqiniseka ukuthi ngena kuTikTok wangena kuTikTok akukhulunywa ngoMaskandi wafika wenza ukuthi uMaskandi kukhulunywe ngawo kuTikTok amandla lawo
angadinga ukuthi uzube nemali, angadinga ukuthi uzube amandla lawo. Amandla into esimple kanjalo. Kuthi abaculi besathengisa ama-CD, ufike ubatshele ukuthi lento ama-CD useless. Asingenele ku-digital platforms njengamanje, bafundise ngo-YouTube abantu, bewazi u-YouTube, abaculi bedayise kahle, i-market improve online. Amandla lawo. Amandla kukhona ukuthi ufike ukukhuluma into engayenzi sense, mase abantu bekhuluma ngawo, mase uyitshela ukuthi utrende njengo-enigma. Utrende njengo-enigma, ukhuluma into engenangqondo. Mase uthi wena amandla lawo. Imfihlo Akona amandla lento la. Awuthi ngikuhlabela imfihlo akayivezile uKhuzani. Okokuqala nje ngifuna ukwazi abantu abazolokhunga lapha nama Blue Nation awezukuyingenelela le nto leyo ukhozi. Leyo ukuthi nje kuzolokhunga kunemali abazoyichaphaza abazoyidla ngabalandeli ngenxa ukuthi uKhuzani nabalandeli abaningi ayizokwenzeka le nto leyo. Ngifuna ukuvezela nanka amandla ama Blue Nation angakanani. uKhuzani noma nini uzosho ukuthi uma ngicabanga kuzobe seqedwe uqoka kwabaculi uzosho ukuthi liphi iqhawe soliphusha njobe eshila izolo and ilona elizowina. Angithi uyazi uKhuzani uzosho ukuthi mana amagolide ngifuna ukuzwa kahle yazi ngifuna ukuhlola ingqondo yakho nje manje uyasebenza yini because mina ngomuntu olayelayo mfowethu yabona mina ngiyalalela umuntu bekhuluma uthe uKhuzani engathi uyabona ukuthi kudliwe imali lapha no 2 million lapho uKhuzini engathi ama Blue Nation ngeke aze ayingenele into yokuvota njengamanje kwiqiqi wena futhi la kudliwa khona imali futhi uKhuzani usazophinda nitshele futhi uma sekuphuma ilist ukuthi obani abaqokiwe maye sethi hambani futhi niyovota la kudliwa khona imali futhi kusho wena yonke iyayenza isense lento ekhulumayo. Angithi vele isiqiniseko uKhuzani akekho kulento ka top 10 uyakwazi mana amagolide uthe wena hayi kudliwe imali lapha kade kusho yena uKhuzani angithi uthe usho njalo kudliwe imali lapha akasayingeneli lento yakuvota ku top 10 ngoba kudliwe imali nani oKhuzini. Wena futhi usuthi hayi kuzoqoka abaculi masiyaniqokela futhi abaculi enizohamba futhi niyopha bona lona futhi lolu ukhozi oludla imali kusho wena sizobe singayi like yonke lento iyayenza lisense sizobe lapho singasayithi ukopha ukhozi akekho umculo esizomkhuphula ngifuna ungezwe mina yazi magolide thina manje sizoyovota siyovotela lo mculo ozohlukanisa unyaka ayizothi indlamlenze hambani nithathe nawo amavoti bafowethu niyofaka lapha kuma idululu ngiyalinganisa njobe eshilo nje ngempela ukuthi lo mculo akazommemezela ukuthi asimsupport uzoshaya unyaka uzowushaya unyaka ilapho ke wena ozoqala ukubona amandla kaKhuzani khona. Well Khuza amagolide yabona mfowethu umdala yabo umdala umdala uze ngizokwazi ukuhloniphela ubudala bakho nomqondo wakho wamsana neminyaka yakho ilokho engakucela khona yabo ngilokho mina into engakucela yona nje leyo ngoba ngomuntu mina ohlonipha omncane nomdala kodwa ke uze ngiqhubeke ngikwazi ukuhlonipha unganginikezi isizathu sokuthi ngingakwazi ukuhlonipha ngelinye ilanga ngoba manje indlela okhuluma ngakhona mfowethu hayi angikwazi ukukhuluma kiphi level kodwa ngikuzwa kahle kahle mawukhuluma. Wesiqiniseko mina ngiyazi ukuthi kancane uzwe into ekhulunywa umlandeli kaKhuzani because inhloso ukuthi kugcine into eshiwo uKhuzani yonke ingazwakala. Uma ngakubuza nje kulo life oshiwo uKhuzani ikuphi okuzwe ku right uzothi akukho angithi yabo ingoba vele ulive wakho ubungenasidingo ingoba vele ulive wakho ubungenasidingo nje ubeyodadaza nje exuba indaba lapha azi noma bexova imbamba noma imfula lento abenza lapha uyazi nje salayo bese ngenasidingo like magolide uKhuzani akekho ku level ethu uKhuzani oqala umculo mawukhuluma umculi kumele ukhulume wazi ukhulumani vele nje ube uthatha asikho bese ngekho seqaleni isidingo sika live wakhe asidingi ukuchazelwa yena ngokhozi namhlanje
ayikho into esidinga ukuthi asichazele yona ngokhozi. Siyalwazi ukhozi. Ayikho into kumele ukasichazela yona, hayi asikho isidingo. Lento ayishoyo into ekade ngayisho. Yabo. Ngiyakuzwa wesiqiniseko. Yeah, lento ayishoyo angithi yona lento, angithi izona zinto ezishaya uKhuzani lento mase nithi uhlakaniphile uKhuzani. Usekhakhuletile, uyayazi imath, awuseyazi ukuthi ukhozi lenza ama millions. Into ayicalculate usiqiniseko la. Useyithatha the very same thing engiyikhulume against yona ngaleso sikhathi. Usezoyikhuluma ngazi uthe yakhe. Izona zinto lezi ezenza ayikho. There is nothing special about life wakhe. Le yanto besitshela ngazo siyazazi. Asikho isidingo. Mina nje mfowethu engakutshela khona ukuthi entombeni eyakwehlula owufisa iqome mayingakuqomanga uyohleza uyibeka amabala akukho yokuncoma kiyo ngoba zange uze uyithande ayizange izikuthande so ubeka amabala mawushimana cha wesiqiniseko mfowethu ake ngehle ngoba kuzoze kungena insizwe engeke understand mina nawe ukuthi ngeke ingene insizwa hlala wena zikhona lezi insizwa engenangqondo ebuye isethuke kanti mina ehlamba ngiyithuke ngisuke nje ngibeka lokho ngeke ungithole sengikuthuka noma kuthiwa into oyishoya ngizwa kangakanani maye mina inhlamba ngumuntu ongazwani nawe yabona uma umuntu efaka amagama anenhlamba noma azongibiza ngomama ayi so singasangcweki lapho njengensizwa Ndawumshima nabiyona inhlamba wensizwa yakithi umshima nabiyona inhlamba isiZulu nje esiqonde ngqo hayi mina ngiyazi lento hayi ngiyazi lento lo mbuzo bengithi ngizela ukuzombuza wona lo mpembe mehlo madala bapembe usaphile Isikhona kabadla. Hayi sikhona sesambe sasisabuye. Isayishuka la namanje. Hayi good one. Abaculi badadaza bedadazile. Badadaza abaculi. Mina ngikazi. Badadaza kodwa ke lento kodwa ke into ehluphayo into esisibulalela uMaskandi noma esiphinde ibulala abaculi. Abaculi bafuna ukuba ongizwe umchuno. Le yanto wangizwe umchuno ukuthi avele ethi nje ngizoba live hayi ingathi abachaza le yanto yabo. Yeah lalali nalento abaculi khona lento abahlulekayo ukuyenza yabona khona lento abahlulekayo abaculi ukuyihlukanisa kulo wehluko phakathi ukuba umculi ne content creator. Izinto ezimbili lezi ezingafani zicishe zifana kodwa ayifani zona uyabona. Ingakho abaculi bathola sebexuba indaba beposta umbhedo umuntu alwela ukuposta ka-15 engathi ukhompyutha nolokhuza engathi ubanje oposta kakhulu engathi ukhompyutha noyenzi lapha ku Facebook ngokuposta upostisa koyenzi wena i-hour kuphela i-hours uposta ka-3 zibhala nini ingoma uphasi no Facebook ubhizi no babhizi no Facebook abaculi babhizi no TikTok. Hayi ngeke abaculi mina ngiya-understand lento abaculi hayi angiyi-understand nje isho nginsizwa kunombuzo ebengithi ngizoyibuza wona la nayi khona la ngena amagolide mfowethu uthatha umbuzo wakho masuyahamba mfowethu uyabona. Abawazi abantu ukulokhuza ukuncoma kufanele kunconya umculo eleva. Umculo uyaleva ngapha kuthiwa simncoma unconywana umuntu eleva into engenasidingo. Airport kuyaphila mfowethu hayi ngiyaphila bhuti kunjani hayi kuhle ukuphila ayedlishiyele mfethu bengaqondile ukuxavuna ngobhongwane ngingene kabi la mhlawumbe kushenwe mfowethu awushongo lutho wena bengingabhekisi kuwe mangithi abafowethu uyayazi usiqiniseka igenge emsupporter noma engasho kuyikho uyabona mawuthi ukhuluma iqiniso la ku live asiqiniseko bavele bethi abafowethu mana magolide mana uzokhuluma nini mina mfowethu nginganeke ithuba lokho ngento engizoyikhuluma eyiqiniso kuzovele kuthiwe mana magolide mamana mina uyabona ukuthi angikwazi ukuphawula ku live asiqiniseko ezinye zezinto usuke esefa uyazi naye ukuthi
mabengekho mina ngiyangena kuye engithathe futhi but makunalaba mfowethu awukwazi ukukhuluma uvinjwe nawe uyisiqiniseko mina usiqiniseko mayengathi yena la akaphume ehostel omunye umuntu ngikhulume nalaba mfowethu abanye la ngithi nje akake lalela ukuthi baphume eceleni kanjani uzothola isimanga la mayefuna ukuprove isiqiniseke ngaphuma efake laba mfowethu ngisale nabo la ngibagcishe lembuzo engifuna ukubagcisha yona because babalance ngosiqiniseko la umbuzo la mfowethu imfutho engithelando ngoba nginombuzo la umthetho wakhona bengidlula nje la ngase ngizinto eyishoyo ngathi cha lensizwa ngathi ngingayibuza uma uthi uzozwa ngokhuzani uthi kuvotelwa yipi ingoma wena unazo indlebe zokuyizwela uthi yipi ingoma efanele ukuhlwanisa unyaka mina ngumlandeli mfowethu mhlambe awungizwanga oseqaleni ukuthi njoba ngumlandeli kaKhuzani yabo uma umlandeli usukulandela lo mculi osukumuza ukuthi uyakushayela njoba amaqhawe emaningi kangaka so mina ngumlandeli kaKhuzani ngicabanga ukuthi bonke njoba kunemkwaba nemfaniswana engaka lesiphelelwe isikhathi ke manje yayenziwa amaqhawe abalandeli babelandela okwakushiwo iqhawe labo afuna ukuxoxela indaba ongayibuzanga akuqali ngakuba umlandeli ngikhule ekhaya baba omncane landela ubhemuzi kuthuli ubabe landela uphuze ekhemisi nomfazi omnyama mina ngeke sikufanise mfowethu bayayingekho ke lento ekhona babelandela lapho yazi ngilandaphi ngoba ngikutshela ukuthi akuqali ngakuba umlandeli ngifuna ukucacisela ukuthi uKhuzani akuyena yedwa umuntu obenabalandeli so umbuzo uthi wena njengoba uthi uzozwa ngoKhuzani ukuthi kuvotelwa muphi umculo wena ukwazi nokuyizwela ngiyakwazi ukuzwa okay so kungani ufuna ukuzwa ngoKhuzani angithi njengoba ngichaza ukuthi iqhawe lami lelia iqhawe lakho uma ngase ningenzi kahle uzohlala nalo ngisho ningenzi kahle uma engenzile kahle futhi mina ngizokutshela ukuthi akenzile kahle la uyazi uqiniseke ngihlezi ngikuveza ukuthi okay ungamfaka uqiniseke kusayimi nawe la mina sekunesikhathi eside ngekho ku TikTok ngisanda kubuya nje ngifuna ukubuza ukuthi okay mengenzile kahle uzolokhuza uzokubona umbuzo uthi wenza kahle noma ukuthi uthi uzokutshela ukuthi votela ba ukwenza kahle lokho angithi ngoba vela basazwene okhozini so lokho azobekwenza ungakalifaki mfowethu umbuzo nje uthi udinga uyebo noma cha ukwenza kahle ukuthi akutshela ukuthi votela bani wenza kahle mfowethu atshela abalandeli bakhe phela thina silandela uKhuzani mfowethu asilandela ukhozi silandela uKhuzani asibona abalandeli bokhozi sama Blue Nation manje awusho mfowethu uKhuzani mangasayeka ucula aliba lo ukukhuluma nje ungamlandela njobe ekhuluma nje njengoba umhlezi ekhuluma nje ngeke phela mfowethu ngoba njengoba kuthiwa ama-Blue Nation obalandela umculo wakhe uKhuzani angizwanga impendulo ombuzo wami mfowethu ithi ama-Blue Nation ngoba ewumculi saba ama-Blue Nation ngoba silandela umculo wakhe wayengenabo abantu abangaka uKhuzani waba nabalandeli abangaka ngoba njengoba manje engasaculanga ethi uzokutshela ukuthi votela ba ifana nokuthi londa ngoba akaculi shuthi ingoma yakhe izobe ingekho lapho uzobe usuzwa ngayo uma ngase nje decide ukuthi hayi angisaculi manje ngizokutshela ukuthi lalela bani ungayenza lonto mfowethu mhlambe awungezwe uKhuzani uzobe ekhiphile sizobe sibhizi nealbum yakhe ethi lokhu sizobe sikwenza ngokuthi uthe asinikeze lephi iqhawe amavoti ethu ngoba thina noKhuzani sabalandeli bakhe sibambisene naye so ubuya ubone nena nifike nishayeke ezintweni lezi ezishothiwa ezokuvota yingoba nena neqhawe lenu uthi nina usho bani kushaya kobani manje wasuthi thina sishawa yini asina ngisho nina ngithi ngikhuluma nani kanti ngikhuluma nani mina ngitshela nini mina lami iqhawe la ihlehlela kudala incintisano saphila laqedela ilalela kobandayo angisenaqhawe manje lathi mahlehla lathini angizwanga manje yabona futhi ukuba ungazwanga wamagolide kunento mina engididayo yazi kunento engididayo kahle lento eqhatha uKhuzani noKhozi lena ngicabangayo ngoba selokhu kwaphuma istatement sokuthi akuvotela ingoma emnandi hayi umuntu engathi
emva kwalokho kwaqhamuka impela i-agenda kuthiwa hayi asihlangane ku-live ngo-Friday. Ngabe mhlawumbe yonanto le baqhathile isuka lapho phela loo nto ngoba kwamane kwaqhamuka nje leyo video. Akanayo nengoma emnandi yena. Ngijabulile mina uKhuzani isiqiniseko uma eveza lento engakutshela yona wena ngathi njengoba sekuthiwa akuvotela ingoma edlalwayo okhozini. Lezi zinto ebeyishiwo uKhuzani ziyiqiniso ukuthi nina niyithatha ngalendlela eniyithatha ngayo ngoba nina nizizwa ngayo. Angiphikisani ke ukuthi mina ngisacela ukuzwa ngawo uthi ubethini bengingakawuzi live angifuni ukuzwa ukhozi luthi ngiyamazi umlandeli kaMthandeni lapho uzoyihlanekezela inkulumo ngicela ukuzwa ngawo mfowethu. Mangabe ukhozi luthi akudlalwa ingoma edlalwayo okhozini zikhona ingoma ezikhishiwe lapha uJumbo nje uthwala isono sokuthi wafisharisha uKhuzani that's why ingoma yakhe ingadlalwa lapha ngoba inoKhuzani phakathi. So mase bethi bona kube ingoma edlalwayo okhozini bavele bavale yonke into manje bayivalile nalo ngoma kaJumbo ayikazidlalwe vele okhozini. uKhuzani bekhuluma lento siqiniseko engangimtshela yona ukuthi ingoma yakho ingoma kaJumbo uthi njani kwangashiwo ngomfowethu uthi akudlalwe emsakazweni sekudlalwe ingoma ezimnandi lokho kushiwo manje kuyi-top 20 lezo faka. Mina ngikhuluma ngengoma eyakhishwa ya-release yahanjiswa emsakazweni ukuthi akaze ize idlale. It doesn't matter ukuthi imbi injani, imbi kubantu vele abangayithandi, imnandi kubantu abayithandayo. So akaze izidlalwe okhozini leyo ngoma leyo, yabo kwangena mdanti nambani Magolide akazidlalwe mfowethu ayikazi idlalwe mfowethu. Hey Magolide ngalala kudala ngisalilaleli akaze nje mfowethu ize idlalwe. Mina Magolide angibona umakhosi onke emkhaliphi indaba yomsakazo vela ngiyilaleli nje akunankinga nalokho kulungile. Kodwa manje Magolide mina into engimangazayo ngiyishilo futhi nalento ngiyaphinda futhi ngiyayisho. Magolide this very same Paris ebingadlali kusigiya ngengoma. Naze nathi nina lengoma yiwona umasikandi ingakho ingadlali kusigiya ngengoma nikujabulela futhi lokho ukuthi ayidlali. Namhlanje sekuyinkinga nima kukhona ingoma okuthiwa ayidlalwa. Ivele ke futhi yena vele uJumbo umculi wegospel. Ya manje Magolide sekuyinkinga yini lokho? Ukuthini mfowethu? Sekuyinkinga nokuthi khona ingoma engadlali ekubeni nina nanekuselebrate ukuthi iParis ayidlali. Cha wesiqiniseko mina bengizama mangifaka indaba kaJumbo bengizama ukuvezela umfowethu lapha ubani ungcongo ukuthi uKhuzani lokade kusho kuyiqiniso ubezama ukuveza ukuthi kuyiqiniso kangakanani ukuthi noma ngcobo abazwene abashayisana. So njoba evalelisa ayikho into eqhatha uKhuzani noma ngcobo ngaphandle kokuthi uMangcobo alalela abantu ilokho nje kuphela. Akukho nje uqinisile ayikho pressure lo yamama lo. Vele phela angithi vele ukhozi lunyambanyambana nje kubantu ngenxa yakho uKhuzani okulento yakho ukuphoqa izinto. Lapho under pressure uyabona manje ubona umhlanhlatha kwakhe but umhlanhlatha kwalo yamama unhlanhlathiswe abalandeli. Akanhlanhlatha ukhuluma into eyiqiniso. Akanhlanhlatha ukhuluma into eyiqiniso. Akanhlanhlathi ingoma ehlukanisa unyaka vele kumele kube ingoma emnandi not ingoma nje just because iculwe umuntu enizokhipha 50,000 othandwa abantu abadlala izindishi. Ngicela ukubuza not about indishi asizodecidelwa zigwili lawo ukuthi ubani okumele ahlukanise unyaka ayisebenzi lonto leyo. Mfowethu kumele kube ingoma emnandi but abadedwele phela abaculi ke bekhipha ngithi napha abaculi bazokhipha ingoma ezimnandi ngesimbali uKhuzani ubengakakhiphi. Bathi nampo into encane nampo Magolide musu kuzenza spokesperson sabanye abantu. Ama-artist mawukuthi ayibona into wrong ngaleyo nto leyo bebezoyicomplainela bona. Abakhiphile nabo Smirnov nonto encane bakhiphile asilindeni bona beyicomplainela bona ukuthi nathi besifisa ukungena kwi-top 10. Ucomplainelani uKhuzani wavela akakhiphile futhi vele ngisho akakhipha vele uzokhipha ubhontshisi. So like ucomplain ukuthini? Cause lo msebenzi cause lomthetho
washawa 2017 lo mthetho. Yena usayibona namhlanje ukuthi sekunesidingo sokuthi awucomplanele. Uqale nokuzenza i-spokesperson sabaculi. Ayena u-spokesperson sabaculi uKhuzani. Mina wami umbuzo uthi kunenkinga makuthiwa akuvotela ingoma emnandi. uKhuzani kanti akanayo nini ingoma emnandi. Uyanqena ukushaya ingoma emnandi ukuze avotele naye. Mfowethu mhlambe awuzwisisanga wengcongo. uKhuzani ayikho i-album esikhishiwe manje khona. Angithi uyazi lento eshiwo uMangcobo into uyanqena yini uma nina benifuna ingoma emnandi kaKhuzani kumele ningavali. Uyanqena yini ukushaya ingoma emnandi. uKhuzani nonyaka wonke phela ngakhiphile. Unonyaka wonke yena sonke lesikhathi yena ubengaza fikela nje ingoma emnandi. Hayi unamanga wazama ukuperform ingoma lapha lezi ayinsimbi zegospel nale embatha amatshali lapha loKhuzani. Bayinyanya abantu leya ngoma ingakho ingaphumanga bagcina bayinyanyile impela nje. Yabona wathi hayi hamba baphindele emumva mbolungise. Uma nizokhumbula nani nizokhuluma iqiniso phela uKhuzani niyamazi ukhipha nini. So angeke uKhuzani sithi gijima Khuzani yokhipha ngoJuly ukuze uzohamba uyomaka unyaka. Cha, nina futhi benizothi useqale nini. Angacomplain ke phela makuthi akafuna unyaka. Usecomplanelani makuthi akasezothola unyaka futhi. Hawu angithi la kumjolo wakwazi anje uyena ngenkathi eyomaka iParis engani imjolo wawukhipha uhlulwe yini nokwenza into efanayo nakulokho. Angithi kulokhu nakulokhu befuna ukuphinda into efanayo wamana wezinsimbi zasedandi mana mawuthi uKhuzani yini emhlunga kancane amagolide umbuzo amdedele ngoba ima ezokhipha uthi waye engakhiphi ingoma emnandi ngoba kuthiwa uKhuzani funeka ingoma emnandi. Leyo nto ishiwo uKhuzani usestudio okokuqala nje lokho ishiwo leyo nto uKhuzani usestudio. Manje manithi akayikhiphi ngani ingoma emnandi neminyaka emingaki nje wagcina ukukhipha ingoma emnandi. uKhuzani akakakhiphi angizwa neminyaka emingaki nje wagcina ukukhipha ingoma emnandi. Shem fala ukube kukhala ulimit mina ngabe ngiyezwa ekukhala abantu abarong ukube kukhala ulimit ngabe ngiyezwa ukube kukhala uGatsheni owavaleleka yena nabaculi bayathanda ukuhlukanisa unyaka. Akekho umculo ongathanda ukushaya unyaka wonke iyona nto abaculi abayifilayo le abayithanda ukuthi bayafisa ukuhlukanisa unyaka. Kodwa manje ayisenaveli nje bathi bayasaba ukuphumela obala ukuthi bekhulume into okuyiyona yabo. So njengoba wabona lapha kuukhaza kuphela waphumela obala abaculi bayasaba that's why bezohlezi becindezelekile. Uyezwa abaculi basaba ngisho ukukhuluma ukuthi lento yoqhawe lami iyabalimaza. Ekhuluma leyo uyazi amagolide into okufanele uyi-understand ngami uthi mina ngihlakaniphile mfowethu. Yabo okokuqala kumele ukwazi lokho leyo nto into engiyaziyo ngami ngistrong lapha. Hayi lutho ngeke uzofana nami khululeka ungahlakanipha nje ngendlela yakho mhlawumbe la uhlakaniphe khona kodwa nje ngihlakanipha impela. So ke azizeni lana ke mfowethu mina ngizwa leyo ukuthi uyabakhalela abaculi uKhuzani ukhulumela abaculi bla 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 bla. Okay ke kulungile nangu uKhuzani uyakhala ngendlela akhala ngakhona. Ake sizeni lana njengoba nje sezokhuluma ngendaba eyokuthi hayi uKhozi seleyabheda lana. uKhuzani uneminyaka emingaki ekhona kwi-industry? Mingaki iminyaka ekwi-industry kaMaskandi? Mningi mfowethu. Usholo ukuthi kusona sonke lesikhathi ngoba phela ukuvela kwaKhuzani asikulandene emuva amagolide mfowethu. Ukuvela uKhuzani kwake kudlala i-album yakhe yonke ngohlelo lasebusuku lukangizwa emculo.
buka nje bukhona ulandela abalandeli ngamana buka mana nginabo mana amagolide nginabo bafollowa mina labantu khululeka nje lapha so ke so abami laba kubona ila esibashera nabo ngibashera nabo abacula impela abami ke lapha so ke abafowethu kahle akubona abalandeli bami abafowethu nje nosisi uyabona okay kulungile ungizwe wayeke edlala ingoma kaKhuzani edlala i-album yonke emphoqa ngenkani ukuthi angene kubantu okay kulungileke futhi ke ngenhlanhla futhi wangena nozimdola kukhona i-hype lapha emsakazweni umthandeni bengamphathi kahle ngapha nangapha uyabona ephushwa ngapha left and right lento asezoyikhuluma namhlanje ngokhozi siqhamukaphi uqala namhlanje ukuyibona hayi mfowethu uyiqala namhlanje ukuyibona ukuthi engadlali uKhuzani ubeqala nje ngizokutshela mina nje iqiniso uyaqala nje ukubona ukuvaleleka okunje njengoba deze waveza ngisho indaba yebhola ukuthi banqaba uyaqala ukuyibona uKhuzani leyanto because lo mama hayi ukuthi uyeniso ukuthi ucabene noKhuzani under pressure so yonke into azoyenza ezobe ithinta uKhuzani ifakazela lezi inkulumo zenu enihlezi nesubmita lapha akezwe feeling efanayo ke nangalesikhathi nangalesikhathi mina uKhuzani ngimdabukeli noma ngasha akunamsebenzi into engisho ayabona umlilo awumshisa impela hayi kancane futhi nami ngizobasa ukuthi amshisa uright uright nje la khona uright kakhulu mina ngimdabukeli into engayisho ukuthi le feeling ayizwayo ngiyamjabulela kakhulu ukuthi uNkulunkulu semthathe wambeka lapho ifeeling efanayo nayinikeza umcineka omcineka angithi wabaphoqa umcineka ukuthi bengamqasha umthandeni angithi wayebaphoqa ukuthi obembuke mana ngiyakutshela ngikubuza lonto mana amagolide angisho ukuthi vuma angisho ukuthi vuma mana-ke amagolide akashe lonto leyo wayezama ukuyenza ukuthi umthandeni abukeke useless kubahleli bemcimbi mase kuba uyena yiyo kanye lento eyenzeka ukuthi umcineka meye emdletsheni notshatha abuye bathethise folokho akayizwe lo pain akayizwe uNkulunkulu seyaphendula lathi ayikhala uright wayebuye ethethise bani ebuye ethethise bana nje ngibabizile ngamagama ufuna ukuphindela uDaf ayikho lento leyo okuduze ayikho lento leyo Khuzani ngeke ethethise umcine shuthi phela uzolawula kubo wayengethethisa umcine ukuthi uyeleni khuleka uyabalawula uKhuzani uyabalawula umcineka khuleka ubalawula impela nje khuleka ngiyakwazi ngifuna mina sengiphuma nje ngifuna ukunivezela wesiqiniseko ukuthi uyabalawula ngiyakwazi lokho ngifuna ukunivezela ukuthi nedukisa abantu kanjani nithe nina thangana nje umthandeni international artist nikhuluma into engesiyo international artist yini international artist kanti uyi international artist ngokwenzani ngoba amagolide mana ngifuna ukubuza nangomcoco yini international artist wemcoco ucoco ubani uNcongo i-international artist yini angazi umthandeni uyi-international artist angazi kulungile siqiniseko hayi amagolide usehambile yazi bayahlupha abantu abacabanga ngengquza kwesinye isikhathi kodwa ke angikho lapho ngizobe ngithi nje uthi bayahlupha abantu yazi kunabantu bayahlupha abantu yazi lento ifana nani wengcongo lento ifana nokuthi ube nale mentality yokuthi umuntu osebenza eNew York owenza plumbing eNew York ungcono noma u-rich ngoba yena usephumelele okusho ukuthi usephumelele nje obenza plumbing le eNew York ukunomuntu la eSouth Africa mhlawumbe onama taxi
oyi-owner lama-taxi noma mhlawumbe obhizi mhlawumbe nezinto zakho operate amabhizinisi akhe, the more uyaphesheya kubuye ngazuthi wena usuccessful, yabona. Automatically nje ukuyaphesheya kuthina kusho lokho kahle kahle. Sinalo mentality nje ukuthi hayi waphesheya hayi okusho ukuthi wena u-right, yabona. So lento international artist abafowethu banokuyibheka ngezinye indlela engalokhuzi banokuyibheka ngezinye indlela, yabona. Kodwa-ke hayi mhlawumbe ngizoyi-breaker down lento yo-international artist yokuthi sibheka ini. Njengamanje umculo usuthengisa online, into ibivimba amaciko amaskandi ukuthi abe international is just because umculo kamaskandi kade ungakuhlangani no-digital. Digital platforms kade umculo kamaskandi ungekho khona. So abaculi, the more le genre ikhula is the more ithola exposure. The more ithola exposure kusabalala lokho emhlabeni wonke jikelele. Ukuthi umthandeni kuthiwa uyi-international artist akuyona into engiyicabangayo, futhi akuyena yedwa umthandeni kumaskandi oyi-international artist ngebhadi. Bayanda abaculi abaya ngokuya bethole ukusabalala kwamanye amazwe kumaskandi, ikakhulukazi uma kuwashaya ingoma emnandi impela international uyarethwa. But okusagqame kakhulu okwakho umthandeni, cause umthandeni njengoba ngithi uyi-international artist nje, njengoba ngithi nje uyi-international artist, okay, siqiniseke usho ngobani? Okay, ngoba ngike ngafika eTanzania kudlala yena. Mina ngikhuluma ngama, ngikhuluma ngomunye umuntu eTanzania. Yeah, eTanzania idlala umthandeni iParis. Yeah, ayibona iParis imthatha umthandeni wakulo level yokuthi uyi-international artist, warayithwa nama-artist a-international, uyarayithwa umthandeni. Njengoba nje ekhipha igushi sekuwes, umthandeni ubreak ama-records o-Rihanna, ubreak ama-records o-Davido, uyarate umthandeni. Kunabaculi njengamanje ulokhu ekhuphukile kulento yokuthengisa, kunabaculi alokhu esaphasa ama-records abo. Umthandeni uqhathaniswa ekudayiseni kwakhe, njengoba nje igushi since iphumile ishaya 100K I think for 22 days kulandelana since igushi iphumile lapha ku-Spotify. Usaphasa ama-records ama-artist ala eSouth Africa but asekwi-international level because aziwa umhlaba wonke. So lokho mawushaya ama-records a-serious njengalawo, lokho automatically kukwenza ube international artist. Ukuwina indondo efana ne-best record of the year, uqhathaniswa uhlulo Tyler, uhlulo Maphorisa, uhlulo Kabza. Njengamanje umthandeni uyena iyona bhoza la eMzansi umthandeni, le award ayikho engaphezulu kwayo. Kukhomba ukuthi ukhomandile udlile u2023. Udlile u2023 bekudominate yena uyophetha isicoco, yabona. So ke lokho uyi-international artist because makukhuluma ngamathi kuyimanje nje kumabani le ma-BTS awards la khona, ini BTS noma BST lo wakhona, ya noma uBet noma yini, ngiyakhohlwa ngizolokhuza ngisazobe ngibhekisisa kahle sengizokhumbula. Yeah, so like even nako MTV base etholakala ko MTV base, i-MTV base i-channel enkulu eAfrika. So like zonke lezi zinto azenzayo ucompete international njengamanje, yabona. Akuyona into esilokhuza leyo nto leyo bafowethu, angiqageli, angiqageli. Mina ngihlezi ngikusho kucaca bo, angisiyena umlando balezi insizwa zombili, futhi zombili angiyikhonzile ngokufanayo, kodwa iqiniso manje mina ngohlezi ngima nalo umthandeni njengamanje umentabeni, futhi akekho ozombamba ngoba lo munye ubhizi ufuna impi. Ati umthandeni akasekho lapho, usengomeni one time. Yeah, mina mfowethu nayo leya ayisekho. Umethi umthandeni akasekho ubone ngathi uyamsaba. Umsaba kanjani umuntu wina? Asisekho. Asisekho. Yabona manje.
Lo manje anamathela empini ke onamathela. Uzokwenza lento eh, le kanti uKhuzani une-potential. Uzogcina eshawa lento eshawa indidana. Indidana ayikho into ekhulunywayo ngaphandle kokuthi ayinempi nomgqumeni. Mangakhipha umgqumeni kwindidana kusali lutho. nothing. Kusali Yabo. lutho. And from ever since baqala laba boyithuna ke kumina. Uma ngathi ususimpi kubona kusali lutho. Up to a point now umthandeni usekuthenini ubuyele ngasengomeni. uKhuzani meqhubha ngalendlela le in the future mase kukhulunywa ngapho kuyobe sekuthiwa wayelwa nomthandeni ingasashiya ukuthi wayecula ukuthi sekusela ilutho. Same thing indidane nje mawukhipha ibhova kwindidane kusalana sala amazibe la wodwa akho lutho. Yeah, ilokhuza. Fana nakubaba uThalo Ilokhuza. umfazi omnyama ngikhumbula lutho. Yabo. Hayi wayevele ethatha ama-chance uTholo umfazi omnyama. Kodwa nje wayethatha ama-chance Ngempela khona abaculi nje abanjalo othi mawakhipha iportion encane nje kusale idololo. Yeah, babuthiwa Kusale idololo. ikhona nje. Yeah. Kodwa nje abafowethu bathi ayinkinga hayi mina hayi angitholi lutho. Angibazi mina umkinga abathwalo hayi ukuthi vele umculo wabantu abadala kodwa lo. Mhlawumbe kwenza ukuthi ngimncane. Umculo wabantu abadala lona even ngisho nawe uphuza ushukela lo ecula naye ngimuzwa kangcono hayi mina ingoma kathwalo hayi. Lalikhona ikhasete elilodwa la 12 ekhaya kwakhona ingoma engangiyithanda ethi wogawula ubheke kusho thina sizinsizwa sizinyathi insizwa. Kwakuyile kuphela ingoma engangiyithanda. Yeah. Kodwa nje abantu leli gama lika international ukuthi abantu kuningi kakhulu izinto abangachazelekile kuzona noma bangazazi. Abangazazi yabona. So ukuchatha international akuyona into esiyinkinga kakhulu le kumaskandi njengamanje. Akusayona nje into esiyinkinga njengamanje. Sokuqala ukuthi kunabantu base South Africa abahamba amazi. That the reason number 1. Ngoba mina ngisho ngikephi nje uma ngidlala angudlala umculo wakwelinye izwe angukhonzanga ngizake ngifunde. Uma ngadlala umaskandi ngithola ngidlala ihip hop yase South Africa futhi nakhona. Mangawona ihip hop afro pop yase South Africa. That's it. Yeah. Kwazi kwamele ngitranslate umuntu edlala umaskandi eTanzania. Kumele ngimtranslate engazi nokuthi ngiyawazi. I think wezama accommodate ngoba ezwile kuthiwa South African. Oh yeah. Yeah, mina ngikhona uku-accepta umuntu la o-accepta moderator angikhoni angingeneki lapha. Moderator. Kunabaculi abafuna ukulokhuza manje ukuhamba bechaza manje. Phelela ukuchaza ayisebenzi indaba okuchaza bafowethu. Uchazelani. Shaya ingoma uthule phansi. uMr T uthi yazi mvelasi uTikTok uyabuveza ubudomu babantu kunabantu besibahlonipha but hayi. And nihlonipha into angekho engathi shu hlonipha isidomu. Ngeke nihlonipha isidomu. Hayi ukuthi nje iyalimaza kodwa lento uthola ukuthi uyisidomu. Awufundile futhi khona lapha. Vele kube nzima kakhulu ke. Ade ngcono mawuzoba uthi uyisidomu. At least kodwa kube khona imfundo ke futhi yabona. At least ubulima bakho nobudomu ubalance yabona. Vele onke ama side ngingasali sekugqama iside eliwa nje. Ube uwelile nje umuntu ongazi wakhuluma into ephilayo ekhanda. Ube silima nje one way. Yala phela owelile into efana embongolo nje. Izinto nje ezihlezi ibheke eceleni. Yabo. Manje mawuzoba njalo. Ngeke bafowethu hayi. Kodwa nje ukhozi bafowethu alwenze lutho. Ukhozi lithe lifuna ingoma emnandi. Kunjalo nje lithe lifuna ingoma emnandi. Yabo. Kuphela lapha. Ayikho into elwisayo. Ayikho into elwisayo lapha. Ayikho into elwisayo lapha.
ayikho into elwisayo. Shaya ingoma emnandi kuphela kanjalo. Bekuthiwani ku-live? Ngibona Hayi, ama-screenshot oy lapha angawabona ama-video. kancane kancane Zoso. Azi uZoso waxoshelwana okhosini. Hayi mina kuningi nje bengaku-understand nje. Kuningi nje into engayenzi sense hayi kubantu abaningi ayisuka. Hayi suka. Ukhuzani was doing that for pronation, not this